Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wait guys, bangintshela ukuthi iGucci ingoma yamthandeni SK featuring Mahu le trendayo. Lena nje elobi idonsi artist yamaskandi ifaka eindaweni eziningi njengoba esengene naseclubini umthandeni uMahu vele uyasazi leso stage. We guys, kunenye post eke yabhalwa ngicabanga sengikhulumile ngayo la 2 months ago or a month ago, kukhulunywa ngokuthi ama-artist amaskandi ngisho bebakhulu ba-charge imali encane. Ngicela ukuthi the next video sizobe sikhuluma ngaleyo ndaba yemali ne-artist yamaskandi. Kulena-ke ngizocacisa indaba yentatheli or ubuntatheli because kunodade ongilalele kwi-video ngikhuluma ngithi udade because ngifunde igama ngathola ukuthi usisi lo. Uthi-ke lezi intatheli ey'phuphile or intatheli enjani. Hhayi ngithi-ke darling sithandwa ulalelele ya video ngazakala njengentatheli kodwa cho angaze ngiyifundele i-journalism futhi bizongihlula. Bakhona bathe angizame ingangifanela nje ngibe ne-background yakhona. Okay, sengiyacacisa-ke lokhu ngigonyuluke la ngiyagonyuluka. Angiyifundelanga into yobuntatheli sithandwa sami. Intatheli ilona ohamba efuna izindaba, enza izinto eziba nohlonze emphakathini. Ngeke kube khona intatheli ekhuluma ngengoma etrenda kumaskandi kube leyo nje topic uya-understand. Mina ngithe siyaxoxa. Ukuxoxa kwami ngiyaye ngithathe into engiyibone ku-social media mase ngibuka ukuthi kulento le nginawo umbono, ngingakwazi uku-eda ngizizwe amandla mase ngibeka ama-views ami aphuma kimi, ngiphinde futhi ngi-ede ukuthi i-comment section ephathelene nalolu daba beyithini ukushiyana kwemibono. Okwami ukuxoxa nje okulula. Intatheli-ke inokuthi KZN, indawo, isigodi, isikhathi nosuku lento yenzeka manje. Uyezwa? Asho ukuthi ureporter ekuphi intatheli-ke leyo ngoba intatheli manje ilethe udaba olukhulu emphakathini la sithinteka khona. Lokho kwamaskandi news izinto zethu zokuthi sijabulela umaskandi, sijabulela ama-artist. Ngikunikeza nje i-update ukuthi benzani or abalandeli bathini, yiziphi ey'khulunywa abalandeli bakamaskandi. Ayingenzi futhi leyo nto umhlaziyi ngoba nomhlaziyi usuke ethathe into ejulile ayicaze-ke ayibeke step by step. Mina nje ilula kakhulu into yami. Into mhlampe ekwenza ukuthi ucasuke ukuthi ngijabulela umthandeni kakhulu. Kodwa futhi I understand. Ngiyaqonda. Ngiyakuzwa. Ngizwelana nawe. Kulobo buhlungu benhliziyo yakho. Ngikanye nawe. Kodwa manje ngicela ukuxolisa ukuthi angikwazi ukuthi because awukho happy nami kufanele ngingabi happy. Hawu hayi cha udade yazi uthi uyangiphoqa guys, uthi nje lezi intatheli ey'phuphile angiyifundelanga leyo buntatheli. Ngabona kanjani mangithi ngiyifuna phansi ukuthi ihambaphi? Ngayibona phansi ukuthi hawu into engayifunda ngiyiphasi. Ngashawa yini emotions sithandwa sami. Ngiyilo muntu lo oba emotional. Ngiye ngithi mangibuka iy'ndaba laphaya ku-TV sengibabuka laba abafunda iy'ndaba sebebizile uminister bani bekhulume naye, ngimuzwa i-tone yakhe ngithi yo waze waba-undermine. Ngivele ngibona ukuthi yazi mina ngizoxoshwa uma ngenza umsebenzi onje. Qala ubaba lo ubiziwe uzobuzwa iy'ndaba kufanele ukuthi abe ney'mpendulo ey'qondile. Avele adelele ubaba laba abambuza imibuzo. Ajike lapha abakhohlisa ekhuluma izinto eziyiphutha. Besho labaya
iy'ntatheli laba abafunda iy'ndaba besho ukuthi kodwa i-budget ethini yaphuma ukuthi kulungiswe lento why ingakalungiswa manje, why eMpumalanga kusenomgwaqo nje kodwa ubuphethe khona. Akhulume ubaba into engazwakali, ekhuluma nge-office lakhe ngesikhundla sakhe. Loyana oyintatheli kufanele athi abuze the next question. Ngiyibuke-ke mina ngiwufix ngoba mina ngingasho ukuthi baba, lana imali engaka iphumile, lento yonakale nini, why kuthatha isikhathi eside kangaka ngento oyibonayo. Uyezwa, sengibuza ukuthi eMpumalanga baba uyazi ukuthi kube nesimo esinje, sonakala nini lesi simo, sekuyiminyaka engalungisiwe lento, yinto futhi eniyaziyo, ninayo futhi phansi kwi-record, ninanemali ephumile, iphumela lokhu akulungiswe ngani. Yabo lokho kuba intatheli ukuba professional. Ngibona lapho encwadini ngafika ngiphase, hayi emsebenzini ngiye ngize ngibadabukele mase ngibalandela ngithi mina yazi inzima lento leyo kuba intatheli, ngoba kwesinye isikhathi abanye bafuna ngisho ukushaya ikhamera lapho kufanele ukuthi uyibuze imibuzo, futhi kufanele uhlezi ugijima uma uyintatheli, uyabona uhlwephi. Kufanele uhlezi ugijima. Maye kwathiwa nje e-PMB nakho manje sokufuna ukuthola kuse e-PMB ukuze reporte into yenzeka uphambi kwayo. Ngikhumbula nje ngiyakuxoxa ngobuntatheli, ngikhumbula kwelinye ibhilidi esasiyekhona ngokomsebenzi kanti kule bhilidi kuzofike kushe. Manje iy'ntatheli sezinomsebenzi wokuthi kufanele bekhulume nomuntu ophuma ngaphakathi kulapha kulela bhilidi. Thina sila phansi siyayitshela le ntatheli ephethe i-mic konje zithini iy'ndaba zaka-e.tv, vele ngichaza ngokuthi e.tv zithini lezi ndaba ubani konje niyayibona intatheli yakhona. Usisi ufuna ukusiphoqa ngenkani ukuthi phela asikhulume la kwi-mic. Ngiyasho ukuthi mina dade ngisikwazi ukukhuluma la kwi-mic, asingenanga ngaphakathi, besize ngaphakathi nasi safica sikusha. Manje mawuthi ufuna sikhulume ngokuthi siphazamiseke kanjani, kwenzakaleni, nasi sifana nawe sifika manje. Ngenxa yokuthi usemsebenzini uyasitshela ukuthi hayi angizukuniveza ubuso, ngifuna nje ukuthi niphawule. Mina ngiyabuza ukuthi dade sizophawula ini ngoba thina simelana nje sifika manje nathi sifika kunje. Into ebesiyizele asakangeni ngaphakathi, sesifika kuthiwa le bhilidi liyasha. Intatheli ngoba iy'ntatheli kufanele isho ukuthi mase report indaba isho ukuthi abaphuma ngaphakathi bathi. Hawu ngitshela uSimanga, ngezwa omunye udade wasemsebenzini wathi hayi ade sivela lapha ey'ndabeni. Ngathi mina hawu lo sesudlalile, ngathi uthe ngesiza sivele ey'ndabeni futhi samtshela ukuthi ayikho into esingayisho ngoba sifika manje nathi sifika sekuyasha. Kodwa siya-understand ukuthi kulo msebenzi wakhe fanele uma ereporta into ibe nosisindo, ibe nofakazi akabadonsile wathi nabo bafakazela indaba. Yena wayezoreporta ngani? Ngebhilidi elishayo. Kuleli bhilidi elishayo usedinga laba abaphazamiswe ukusha kwebhilidi. Yabo umsebenzi wentatheli. Uthola thina-ke singaphandle asikho phakathi, kodwa uthi asisondele kumbhobho sikhuluma ukuthi siphazamiseke ku-1, 2, 3. Ngoba izintatheli kufanele areporte into eqondile, engaveli akuthathele ekhanda ethi abantu nje ngifike kunabantu abaphazamisekile kunjani, nabo uyabakhomba eduzane. Kodwa akasasho lapha ku-TV ukuthi sishilo ukuthi sifika manje, asazi. Bese sizoxoxela ngentatheli lithi bridge liwa, intatheli sesifike lapho namakhamera abo ne-crew bezokhuluma. Labo babamba la ku-social media bayazoxoxela izinto nabo abazithola ku-social media. Kube ukuthi-ke abanye bakopela zona lezi ntatheli, uzwe mhlawumbe omunye usekhuluma sengathi ubani, benzela ukuthi umsebenzi wabo uhlonipheke ube kule level engathi professional. Kodwa masingathi amaphepha alento, mina no. Futhi ngikhuluma ngoMaskandi, yena angazi ukuthi why uzothatha indaba zikaMaskandi uzenze njengento ejulile. Ufuna intatheli ereporta ngoMaskandi.
umusic. Izinto ezedwayo nje lezo uku-music ngoba uku-music kungena kwi-entertainment. Kodwa lokho okuthinta impilo yethu okubalulekile ukuthi kunama-chips ey'tolo. Lama-chips aselimaze iy'ngane and lama-chips abakhiphi ukuthi iyiphi i-brand. Njengamanje kuvalwa iy'tolo, kunxuswa abazali ukuthi abayitshele iy'ngane ziyeke ukuthenga lama-chips ngoba lama-chips sekunema-reports ahlukahlukene ukuthi nazi iy'ngane lezi ezingesesibhedlela, laba abanye sebeze badlula emhlabeni. Udaba-ke olujulile lokhu, uyawuzwa umehluko? Intatheli-ke ihamba nalezi ndaba, intatheli, ngoba lokhu yinto ethinta thina siwumphakathi nesiphazamisayo. Kunama-reports athi ama-bank ase-South Africa kukhona umkhonyovu owenzakalayo. Lokhu-ke njengathi esibhenkayo siphazamisekaphi, udaba olubalulekile. Intatheli-ke la ikhona. Uzwa mina ngibhiyozela umthandeni, wena ufuna usufuna ukungichwensa la ukuthi ngiyintatheli kunjani ngiyathi ngezifi ngiyintatheli ephuphile. Hey guys, nasengikhathele yinini. Hawu, ufuna ukungichwensela ukuthi ngijabulela umthandeni ukuthi uphinde wabuya ne-hit song. Manje yena ngokungichwensa-ke uzama ukungehlisa isithunzi ngokuthi lezi iy'ntatheli ey'phashile. Mina ngaze ngizwe lobo ngaba khona ukuthi khona nje intatheli ebhizi hubhana nomaskandi artist ngoba report iy'ndaba ey'shisayo. Kodwa into engiyaziyo ukuthi i-artist yamaskandi ibikela umphakathi ukuthi sengiyikhiphile i-album, sengiyikhiphile ingoma, sigqume siyithathe. Emva kwalokho sesizokhuluma ngobumnandi. Emva kwalokho sesizokhuluma ukuthi hawu kodwa qhawe lethu-ke washaya eceleni manje kodwa sekuyolunga next time. Wena uthi khona iy'ntatheli ey'gijima namakhamera kanjani. Hhayi. Intatheli yakumaskandi artist ilona-ke osefike asithathe asibeke athi-ke umthandeni uqalelana wenze njani ijeni yakhe nomaskandi esehleli naye phansi. Thina siyixoxela bakithi ukuthi thina sijabule nje bakithi and ngeke sikwazi ngempela kodwa khona ukuma sithi pause ngoba wena inhliziyo yakho ibuhlungu. Hayi bo, nidlalelani ngathi eSouth Africa? Kaze kwadlalwa ngathi eSouth Africa. Ufuna sithi pause? Ngiyazi ukuthi akumnandi. Angithi nangichazela last year ngasho ukuthi ngizwile. Manithi nini Pirates, i-Kaizer Chiefs. Ome ngapha. Manje lento siyenzeka seniyayibona anisayifuni. Akusebuhlungu, sekubuhlungu. Anisafuni ngisho abanye ukuthi bejabulela ama-views abo. Anifuni. Kodwa last year nge-10 ngoDisemba i-Pirates ihlala iyi-Pirates ayilishayeli ihlombe i-Kaizer Chiefs. Ne-Kaizer Chiefs ihlala iyi-Kaizer Chiefs ayishayeli ihlombe i-Pirates. Kunjani-ke makunje? Kuthiwa kune-album khona bathi sine-hit song. Bathi abanye kodwa thina-ke sisebenze kakhulu ngoba iy'ngoma ziningi. Nabanye bathi kodwa ngeke niyifice indaba ye-hit song. Mina nifuna ngithini-ke bakithi? Ngithini? Hawu senidlala ngami. Manje sengifuna ukuthi ningichwense-ke. Angichwenseki mina. Hayi, yabo uma ufuna into yokungichwensa funa enye, hayi le. Ukube intatheli, hayi. Ngayibuka iy'fundo zakhona ngathi hawu. Amandla amangafika kulezi iy'fundo. Inkinga ubani ozongitraina ethi thatha imizwa yakho uyibeke ngaphandle. Ngoba lento yobutatheli ifuna imizwa ngaphandle kakhulu. Ngoba ngisho umuntu engathini fanele ukuthi ubuze umbuzo wesibili, umbuzo wesithathu. Ngisho sekuchwenza fanele ukuthi udlulele kumbuzo olandelayo. Ngisho ekhuluma into oyibonayo ukuthi ayikho fanele ukuthi ubuze umbuzo omunye ngathi ayi. Ngakubona khona ekuphaseni ukuthi ekuphaseni ama-marks angaba khona.
Inkinga ukusebenza, sekufanele ukuthi lo msebenzi ngiwuthathe ngibe serious ngawo. Mase ngiqondana nominister, ngiyothini? Uminister sekhuluma iphutha, angimuzwa ukuthi ukhuluma iphutha. Ngithule lapho, ngihloniphe umsebenzi, ngihloniphe ukuthi inyanga iyaphela imali izongena. Mina ngihlezi ngiyibuka iy'ntatheli, sengiyaxoxa nje, ngihlezi ngiyibuka iy'ntatheli ngithi hayi lo msebenzi lo ngeke. Ngangibuka ngisho kune-strike mabefikile lana iy'ngane ay'safuni ukufunda, sesiyabaleka, sizoze sisabaleka, nazi iy'ntatheli namakhamera. Ngithi hhayi ngeke umsebenzi onje. Ngiyabasho futhi ngibashayela ihlombe kabi ngoba ngangibuka lapho ngithi kodwa iwubungozi lento. Iwubungozi lento futhi ikhamera la ifa noma yinini. Lana futhi ushayeka noma yinini. Bakhona abantu ngempela abanganayo i-discipline. Omunye usefuna ukushaya yona intatheli le, kanti intatheli yona ithunyiwe yi-ofisi. Ngikubuke lokho ngithi hhayi bayasebenza impela. Kwagijima kwathiwa sekune-strike kuphi, sekufanele ifike intatheli manje ngokushesha lapho. Ezinye iy'ndaba hhayi, kufanele ukukhohlwe nawe ukuba umuntu uthi ngizela umsebenzi la, uqinise amehlo, ube professional. Kwesinye isimo singavumi ukuthi ube professional. Ngabe ukuthi hhayi, ezinye izinto okunye kuba yi-passion ngempela. Noma zikhona-ke phela iy'ntatheli ezinye, kodwa ngayibuka ukuthi yabo la kudinga yona i-passion ukuthi lento uzoyithanda. Ngoba ulala ungalele uma uyintatheli, uthulele kuthiwa vuka, nalo udaba olushisayo. Kwesinye isikhathi kufanele kube wuwe ozobhrikha leso story, sifike nawe. Kuthi kwelinye ilokusho kuthiwe kutholakale ama-body parts, sowuyagijima sowulapho nekhamera. Angena-ke lowo muntu tadeyi, mina ngithe ngiyithathela indaba ngiyayixoxela nani. Kuba yilo ngizwa ngaleso sikhathi nothanda into engiyenzayo. Kodwa ngenxa yokuthi ngijobela umthandela mase uzothi ngiriphothe into engekho, ngiyintatheli enjani? Hawu, njengoba ngithe Maskandi News, Maskandi Updates, kunomaskandi nje okuwumculo ophuma kubi kubaculi bakaMaskandi. Bye bye.